Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona bhalile uthi mina ke nginokuphupha ngilunywa izinja, ngabe ke lokho kusho ukuthini? Iphupho lokulunywa ngezinja, okay, la ziyamluma izinja kodwa ngichazile ngezinja nje ngokuhlukahlukana ukuthi inja uma injani ngichazele ku YouTube. Ngicela uphuthume uzobona ama video ahlukahlukene, ungakhohlwa ukusubscribe. Ukuphupha ulunywa yinja kusuke kusho into embi ezokwehlela, kuphinde kubika ulaka lwabaphansi ngoba alikho lihleke uma inja ikuluma noma ikhonkotha lelo phupho. Ngabe ke nawe nombuzo ngicela ubuze ku comment ukuthi ke lelo phupho lichaza ukuthini, sobe sesikuphendula sikwenzele yakhe video esifaka lapha ku YouTube wethu. Ungakhohlwa ke nokusubscribe bakithi ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ke ngifaka ivideo. Inbox ucela number ka WhatsApp. Lisale kahle.